Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeze. Lami igama nguMfeza Ntuthu Khumalo bathi la sibone amagumede. Uma uthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje sho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, umculo umaskandi usematheni endimeni. UMenzi Mabizela uzimisele ngokuguqula isithombe esibi ngendawo yangakubo uMnambithi, odume kwabaningi njengodlame, izimpi nokubulawa kwabantu ngesibhamu. Uthi ufisa ukuhlanganisa umphakathi wakule ndawo ukuba-ke ubumbane, kube nokuthula, kungezeke igama loMnambithi ezweni. Uzosebenzisa ubucika njengeqhinga lokuhlanganisa umphakathi njengoba ehlela idili lomculo elizoba kule ndawo. Akulona nje idili kuzonandisa kulamaciko asendimeni kamaskandi kuphela, kodwa kuzoba khona lonke uhlobo lwabaculi. UMenzi tshelelanga ukuthi kuningi afisa ukwenzela umphakathi waseMnambithi ngenhloso yokuthi le ndawo idume ngezinto ezinhle. Uthi uma kukhulunywa ngoMnambithi akupheli kwabanye ukuthi le ndawo inodlame lokubulawa kwabantu ngesibhamu nezimpi. Bazama ukuhlanganisa abantu emphakathini babumbane ngoba indawo yakithi kayikhulunywa kahle, kanti nokubekezelelana kukho ezakhamizini zakule ndawo. Mhlawumbe umenza idili lomculo elizohlanganisa kungenzeka umehluko kule ndawo. Uzimisele ngokuhlanganisa abantu bajabule ngayo yonke indlela, kugqame nokuhle kubantu bangakubo, kuchaza uMenzi. Kulo mcimbi awuhlela kuzoba khona ngomhla ka-29 kuLwezi, November, eSettlers Park eMnambithi, obophela abaculi bezinhlobo ezahlukahlukene. Phakathi kwalabaculi abazobe benandisa kubalwa uBig Zulu, uJumbo, uDJ Kebza, uDJ Mlu, uNjoko, uNtencane, uLimit, uKhuzani, uMthandeni, uBahuphu, uGatsheni, uGadla, uFalabo, uJaiva, uMzukulu, uMafikizolo, uSminofu, uThokozani Langa, uNjabulo Langa, uQuality, uMlabalaba, uGcabashe, uMnyofu, uMjolisi, uMashelela kanye nabanye abaculi abaningi. Amathikithi atholakala e-Computicket, Checkers, Shoprite kusukela ku-R150 kuya ku-R500 kulo mcimbi.